Manje useyezo gogo bafethu. Manje nangu idlulele. Yekeni. Siseduze sicasheni, sicasheni. Lona somile. Yeke la. Happy birthday! Happy birthday. Hey, ngiyasiza kakhulu me. Angisangitshela usuku lami lokuzalwa namhlanje lalelani. Asendlini. Winnie, ngifuna 50 rand, 200 rand, 500 rand. Gogo wena uzobona ukuthi wenze njani emalini yakhe empeleni. Steve, akuyona i-birthday yakho ekagogo. Yebo. Yebo. Gogo, happy birthday, shame. Yes, ngiyabonga bafowethu bese ngikhohliwe. Hayi ke happy birthday ke gogo. Ubusukhohliwe gogo? Yes. Hayi bo phela kusengizwile ufoni. Ubiza abangani bakho abamali. All right, all right, ngiyabonga ke. Okay. Awu usukuphendula kancane ngibona ukuthi usa. Happy birthday gogo. Happy birthday Buyi. Thank you, thank you. Thank you. Ah, gogo. Hey, gogo. Thank you. Happy birthday, gogo. Happy birthday gogo. Gogo, isiphi isifiso sakho njengoba kwi-birthday yakho namhlanje? Yeah. Ne breakfast njena nezifiso zami yonke into. No, wena gogo ukuthi phela Just give me a second please. Funani, funani. Lalela gogo, umuntu uma kuyi-birthday yakhe usho noma yini ayifuna and uyayithola nje. Yebo. Yabona mina bhuti wami kuba kuthiwa i-birthday yami namhlanje. We, ubuzoyibona into bengizoyiba, ngizoba namacici. Ngibala amaqomoza. Ngibala isaluni uzinyalo. Manje awuna birthday inkinga yakho. Isifiso sami mina sengisenzile ngasithola. Yini manje gogo? Mina ngimeme impintshi yami yakudala. Mpintshi gogo. Impintshi yakho. Impintshi yami. Ubani, ubani? Uba gogo. Udume ngani? Celebrate. Hawu, celebrate gogo. Yazi impintshi yami. Ubakho. Abigail Bheka. Abigail Bheka gogo. Yanizwa nje. Ukhala otsegetseke. Kwagogo. Musa ukuvumela i-old age idlale ngayo. Uyabona nje ukuthi kuzo Abigail. U-Abigail angeza la ekhaya uma ebizwe uBrasti. Angokuba. Angokuba. Gogo, usuyaguga khohlwa nje. Winnie, Winnie ngangenakuphazamisa. Eh, ngiphazamisa bonke sabothi ngiphuze. Ngicela nje ungisize lo. Bheka la. Uzo Yini manje? Uzofunda wena la ube uAna mina ngizoba uVelem. Ana noVelem bonga yini lento iphethe osingibone le. Ile lento yokumama mama shoot. Usho wena ngizofunda la asiqale. So Ima bonga ima ngizwa kahle lento yini le? Isatha le script lesi. Ngisinike uMaria lapho ushutha umlungu wakwabo bekufuna ka ushutha ngeke asakwazi ukushutha ngoba uyagula, so usavumelana noMaria ukuthi mina ngihambe ngommela, so wena uzofunda le mina ngifunde la, right? Yirkas imabeka le script usinikeze ubani ogulayo? Uyani la kusebenza khona uMaria, yeke le mina ngizomela. Ngifuna ukuzwa kahle lento le bongo bongo. Angeke uzukwazi ukumela umuntu ogulayo. Akufani nokusebenza engadini phela libu ubambelo abangani bakhe engadini. Umuntu mangabe castiwe kusuke castiwe ngoba kufunakala yena. Ngeke ukwazi ukumela wena. Oh hayi, ngiyabonga umbono wakho. Umlungu lo loyana. Angithi uyazi uye uMaria usebenza kabelungu la asebenza amabhunu ethu. Ngicela ukuthi ungizwe kahle. Ngeke ukwazi ukumela ngoba umlungu wena umuntu omnyama. Mangabe khasi wena njengomlungu, kufuneka yena njengomlungu. Ngeke ukwazi ukuthi ungenele. Izokuhlupha wena into okuletha ipolitiki ePetas kwi New South Africa nje. Qala yir wena ufunde uAna wena. Wo. Uyazi Afrikaans, njengoba kubhalwe Afrikaans la. Uyasazi isiNgisi ke, asiqale ku-English. Angithi kubhaliwe, wini kubhaliwe la ngizofunda mina lento ebhaliwe ngisho yona. Isibhunu uyasazi yini Bongo? Wini isibhunu siyafana asikuda angithi khona uskol iskol angisho. School ngeEnglish. Isikole ngesiZulu. Akusho uzobusha school yazi Nkosi Bongo yazi wena njalo. Asenze qala. Letha la lento le. Ngicela ukuthi ungilalele ukuthi ngithini kuwena. Yeah. Uzoqhuba nayo into yakho angingene mina kuyona yezwa. Angeke ngize kufundise lento le. Into engizoyenza. Ngingaba iagent yakho. Oh, angimbonanga uagent la. No ngisho ukuthi mina Bongo mina ngingaba iagent yakho. Othi kuchazela ukuthi ni agent. Oh akekho script. Oh yeah. Ek weet nie of ek weet nie ons sal kan aangaan sonder jou nie. Hoe was die perd? Hoe was die perd? Hoe was die perd? En Anna. Okay. Right. Wees braaf my vrou en klein Jan nou die no. En klein Jan, jy nou die man van die huis. Ja my man. Ja pa, gee die rooi nekker help. Right. Onthou, ons baklei vir wat? Vryheid. Right. Hayi Brastiv, akakazi ukuhamba ugogo. Akakazi ukuhamba ugogo. Into nje ezokwenza wena Brastiv, ngacela ungenzele kanjena ke. Ngicela ukuthi ungiorganizele abantu ama celebrity nje amanye anjengo Rebecca, Arthur, Zola. For ukuthi mangabe lo Abigail kagogo engafikanga ngiyazi ukuthi kunabantu abazofika. Waze lapha ama celebrity Brastiv. Hayi uyabona ingathini? Mina kunensizwe engiyaziyo ukuthi mayifika la kungadideka wonke umuntu. Uba loyo? Udinga Nthobela. Dinga Nthobela? Hawu phela insizwa le sasisebenza nayo uyakhumbula nakho nami ngize ngishaya boxing ngale ngibizwa ngo Rose of Newcastle. Sathintana. Mina sisibuya nyama mina ngiyamazi udinga Nthobela mina. Ngiyamasahlangana bengakakhulumi nawe wena ozongisiza ngakho ungibizela abantu bakho bekhomishali okodwa usebenza nabo inkathi udlula. Brastiv lalela ke ngicela ukuthi uthole lo Dinga Nthobela ukuthi afike la ephathini ngoba iphathi sesikhulumile noThemba ukuthi iyaqhubeka. Lalela ke ama arrangements ukuthi afike uDinga Nthobela ephathini yakho. Sisi wena into ongayenza ukuthi nje kuphela uzokwenzela i-invoice. Njengoba sazi ukuthi namhlanje i-birthday kagogo, ngicela ukuthi sijabule namhlanje si-celebrate lolu suku kamnandi. Let the party begin. Asimculeleni kugogo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Gogo. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Ngithi njengami njengomakhelwane ukhawula sengifikile ake ngilethe nangu umakhelwane ophilayo hayi lezi zomshini hayi zomshini gogo hayi mshini nanze yakho gogo hayi baba gogo isoko leyo iso uyoyenza nojeqo nje uyoyizwa ngiyabonga ngiyabonga kakhulu Themba, bamba bamba uyithe kitchen Themba. Uzosingcolisela le ndlini eyi. Engathi khona umbongozayo. Khona impintshi yami engilindile. Beke kitchen Themba. Hawe Dingane. Hey bakwethu, njengoba bengishilo ukuthi insizwa le esazana nayo kude izofika namhlanje. Idingani kunjani mfowethu? Khona mkhulu wami. Hayi sikhona. Awukahle mkhulu wami. Kodwa sazelana ku. Hayi bengisho okhumbuli sisama amehlo ungishanga umnqunuzo ungilahlisa phansi nakho kuze kuxeganene namazinyo awukhumbuli. Oh Steve, yabona ke bra Steve. Ubuyele ubra Steve. Uyakhumbula hayi sekwaba ngcono sekwalunga. Uyakhumbula ngize ngivula ne Newcastle Rose of Soweto. Hayi ayikhuleka mfowethu hayi iba nangu ugogo esingayi namhlanje iphathi yakhe. Gogo umngani wami lo Dingane nawo umncane nguphela. Oh ngiyajabula ngiyabonga ndodana. Yebo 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 ndodana. Dingane. Sorry gogo bengicela ngoba usuze wanginika la ngisaye sengithatha nala. Ngithe Themba hamba uyifake ehhokweni. No ngisho ukuthi ngisaye sengithatha ne-present ke ngoba i-present yami inkuku yehhokwe hamba emnyango. Hayi yabona ngize ngabeka ngoba ngiyazi kuza wena insizwa yamadoda. Ugqoke manje lo muntu. Bong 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 bong. Kanjani ugqoke kanje? Angithi sengenzela ukuthi mase ngidlala lapha phansi. Phuma. Bongo phume. Phuma. Yini manje ugqoke kanjani ugqoke kanjani? Oh angithi ngenzela lo mdlalo mase siqala mase sishutha. Manje iphathi uyazi uyasiphoxa lana. Hayi sengisengilu enye into njengomuntu oagent funeke usikhulume la mnyango ulungise izinto zami manje. Bongo nala mina ngisephathini. Ngeke ngikwazi ukuyeka iphathi. Okay ngiyaxosha. Ungixosha kanjani? Yeka yeka hamba hamba sengixoshile. Hayi bonke ukwazi ungixosha Bongo. Sengixoshile uyafuna umsebenzi. Bongo lalela. Awungixoshi. Ngiyayekela khona into inganithobela ngale ngizohlala kuyena ithonto. Eh lalela la iboxer le yokukhumula amazinyo ngiyakutshela. Yabona Dingane kade ngikhuluma mfowethu sengicabanga ukuthi ngivule ne Newcastle kickboxers uyabona ngifuna uma Bra Steve engathi ungathi akubiza lo makhelwane. Oh hayi mfowethu ngiyeza khona manje. Ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila kodwa. Siyaphila. Manje mina la ekhaya nje mina ngisemusha. I'm young. I'm very young and fresh. And yazi ngisingle kanjani I'm very single. We Winnie and available. Winnie. Awuxebuye kuDingane. Siyazi ukuthi uyoung futhi usingile. uDingane uzela ngenxa kagogo. Ngisacela ukuthi ugogo asukume azosikila ikhekhe lakhe bese acule ingoma yakhe ayithandayo. Gogo usungaya. Iculo. Iculo lami ngithanda nizolazi ngoba lethu lamadala sport. Hayi ngicela ukusika ukuthi shaya ingoma. Ake ningiculeleni mina. Ingoma lezethu uphathaphatha. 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 Oh wezami lezo. Hawu sesishaya iNewcastle emadadeni. Lethi phatha phatha phatha. Ho. Bafo bafo ayihambi kanjani. Ngithi isaguquka sathi. Oh. Ngibatshela mngani bengangikholwa. Niyibona into ethi ngintshela yona. Angithi mina ngisafuna ungisa kadokotela. Ngoba nithi mina ziyarara. Hayi uyinkunzi. Bangithi nangumngani bebona ke impintshi yami. Hawu singarara unje. Mngani wami. Awuhlala ngapha. Ngiyajabula ukubona ke ba. Mina ngiwini. Ngiwini. I'm the youngest like hi. Ugogo wami lo silana embhedeni. Partner wami. Partner wami uDingane. UDingane ngiyamazi. Nami ngiyamazi. Hayi. Bra Steve, Bra Steve, mnikazi walomuzi, iphathi uyena sorry bafo. Sorry bafo. Sacela uhlala phansi Bra Steve. Sobe sibonane. Hey ninjani ma? Sikhona njani yazi inkukhu? Ayiphathi kahle. Hayi lokhuzana ipresent kagogo. Kusho ukuthi kahle hle la kokwami. Kukwami la nguThemba igama unkosikazi wami lona, umzala lona, ugogo lona. Kulungile sengizwile ngikuza kodwa ngizonazi kodwa ngize nangumngani wami ngizobona yena. Bengeke ngingezi ngizokubona. Nayi present yakho. Ngiyabonga mngani wami, ngiyabonga. Ngaze ngajabula. Ngathi ngiyaphuma. Yazi kuzofanele ukuthi basishayele izethu mngani wami. Ayi ngempela futhi ngibazwile uma ngiza ngale beculo becula ukuphatha phatha. Bebezama bebebhimba kancane ngathi benibhimba. Befundisa ucula. Namazi uphatha phatha ngizwile nginicula. All right. Baguquka bejika. Iyo iphatha phatha. Iyo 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 phatha phatha. Okay. All right. 1 2. Baguquka bejika. Iyo phatha phatha. Baguquka bejika. Iyo phatha phatha. Iyo mama, iyo mama. Asayazi phatha. Kodwa bayizuse kahle mayishawo. Lalelani-ke abantu bami, niyabona-ke bangani bami, hlobo zami nonke nikhona. Niyabona ukuthi zinyiwe obheka. Wonke umuntu uzojojela ithanda ngakhona, ashiye la engathanda ngakhona, ngoba mina nomngani wami sisayothukusa. Qhubekani-ke. Iyo phatha phatha. Iyo phatha phatha. Ewe. Ewe. Lalelanda. It's taken. Sorry, sorry. Oh, what? I'll be going to the room. Bayaphapha labantwana ongabanaki. Ileke ngiyagcinayo. Sengibamba khona. Yeah. Manje uyazi lana kunento ebengiyicabanga yabona. Bengicabanga ukuthi ngibhale incwadi ngempilo yakho, i-autobiography. Ufuna ukubhala nini incwadi yami? No, nje ngempilo yakho, ngithi abantu bayakuthanda, bayakwazi. Ngifuna ukubhala incwadi nje ngawe. Oh, hayi ke. Sekhona umuntu ongaphambili okoya unga-approacha ukhulume ngayo lento yokubhala incwadi. Awu, ubani loyo? Igama lakhe uDion Potgieter. Dion Potgieter. Mlungu. Mlungu. No, kumele ninikeze thina abantu abamnyama lawo mathuba lawo. Well, ongizokwenza ke manje ukuthi ngizama ukuthi ngikuxobanise naye. Ngizama ukubona ukuthi nixhubeza kanjani indlela yakhona. Oh, uzongixhumanisa naye. Oh, I'll drink to that. I'll drink to that. I'm still available and very single. Oh, ngempela usingle? Ngisingle, serious. Awu ngadla ke ke ma. Wadla. Ngadla ke baba. Hawu. Kodwa asike sithishelele. Sithishelele. Umuntu wakho lo. Usho lo waJosepha wami lo. Angimkhohlwa. Uyazi phela. Eyinkilayitheke njalo wangikhipha kanje. Ungasho njalo wena. Ekhipha wena. Mina lo myself. Awungamnaki wakusiza, wakuthula umthwalo. Phela loyo wami loyo. Hayi lo lo wayigqoka izimpilisi. Afaka amabhuku ampintshayo. Yebo, yebo. Mngani wami ngelinye ilanga sise restaurant sihleli siyadla. Wathi uyahlala kwathi bhuka. Abashoni mngani wami. Kwafanele ngikhiphe isiketi sami ngimnike ngasala ngepetticoat. Mngani wami, how behold you. Wena abantu babecabanga ukuthi senza igayi for extra indoda seyifaka isiketi mina ngihamba ngepetticoat sesapha. Ngamhambisa naso leso siketi ngathi angisasifuni ngamshiya naye njalo. Wawulunga. Ngoba ngangivele ngikutshele ngithi yazi lo muntu wakho angimncane. Ngempela. Athi yakho mngani wami. Hayi ngiyapatanisa mngani wami. Usazithanda namanje ubheke nje ngiyapatanisa ngiyazama ukuthi nje ikona ukuthi kumnyama abantu sport. Kuzokhanya, kuzokhanya. Uyazi ngempela isengifikile. Uyazi ukhona umdlalo ozawa khona. Ngiye ngathi ngizokulanda uze khona. Hayi ke mngani wami uma kusho wena kusho ukuthi izinto sezikhona. Izwi lisekhona kodwa. Hey mngani wami ukuthi sekuchazukile. Na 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 na. Ngizokunika uhani, uzadla uhani mngani wami, izwi lakho lizoba nje. Lizoba nje. Lizoba nje. Hayi, mngani wami. Akuthi kancane kunyakaze. Phela kuyanyakazwa lapha. Hayi ku-easy man, uvele uthi uyabona, ushaya ama-get down mngani wami, uthi abona. Hayi baguquka bejika, bathi phatha baguquka bejika, bathi bala bala. Ngisethu uthi nje elilodwa nje. Manje nakulapha idolo mina. Ah, nkosi yami, kodwa ngizokufaka igrease mngani wami. Sekuphela igrease. Oh, mngani Oh, ungahlala khona la. Kuphi? Lapha. Oh, Ulala khona la? Oh, hayi la wami umbhede. Mina ngihlala kule skepe. Eh hayi. Okushuthi Ukuthini? Njengoba ngizwile ngathi singahambi nje kakhulu, unayo iVC siqale ngayo. Kahle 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 ngeVC. Ucula mfana wami, ucula. Kufuneka ukwazi ucula. And isecret yokwazi ucula ukuthi ukwazi ibreathing yakho, ibreathing yakho ibe correct. And ibreathing yakho funeka isuke la. Noba ucula usuka la, awuculi la. Oh. Ngathi uya sukuma sukuma. Oh, bengihlamba ukuthatha isikhathi ngibona. Sukuma. Awubreathe uthi Ubambe. Ubambe. Awukhiphile umoya mani, uthe ubamba umoya. Ubambe. Ithi ha ha. Yini izokukhathazela ngathi imbuzi nje na ukukhala ngathi imbuzi. Ake siqale silungise la mama, usho mhlambe kuzodingeka ngicule la kuvelema. Ya ungacula nokuactor kuyahambelana. Kufanele kwazi zombili lezi zinto. Yini ekufanele ngiyazi ekuacting? Lahle ukuactor kufanele uthi uactor ni ipart yani la bakunikeza. Uvelema umfana webhunu. We mame uvelema yini lokho? Uvela ibhunu phesheya. Yebo. Mawuya phesheya mfana wami kufuneka uye uwumuntu omnyama. Uyodlala ipart. Ngabe ngiyazi ukuthi uyodlala mhlawumbe ipart uzoba unkosi uzwelithini noma ibe unkosi uShaka uphathi imkhonto wakho uthi mawungena manje uyophatha isibhamu ngathi ibhunu yakwazi ukuphatha isibhamu wena. Awubheke ngathi uphethe ithumbu lokunisela ayisuka. Yini lokho okwenzayo? Ngibona ngazi kahle bengithi mhlambe mangabe unganginika le yona le VC sibone ukuthi iVC imoto yini mina. Amaphepha lo umsebenzi sibone ukuthi uyalungela ukuthi ungakwazi ukungifundisa. Cha iVC iCV kufuneka ene ngeke ngikunike iCV ubani wena ufuna iCV yami. iCV nginika abantu futhi naphesheya bangifuna iCV mina ngicole yonke indawo phesheya kwezilwandle ngiyaziwa ngiyangena nje ngifike ngicula abangifuna iCV. Awusondela ngapha ngoba njengoba singayile phesheya. Ngithinta manje. Imali. Uyowazigeza nje izandla. Okay njengoba uthe ufuna ngibe strong. Yeah ube strong. Lalela ke. Mangifuna kube agent yakho ngakwenza lokho kodwa kufuneka iagency fee kufuneka imali ye tax. Maki izohlupha mkhipha ufee lapho sibe sobabili masifaka abantu abaningi sophambana. Yazi ukuthi yini ifee? Ifee imali lofuna ukunikeze yona. Oh no, ngakubeke kahle wathi imali uzofuna ukuyitholile yakho. No man, we talking English now. Agency fee. And then kube khona tax ye government. Awunayo kanti imoto? Hayi Itekisi lakwamashu, i-tax, imali yentela, i-government efuna ukuyibhadala. Oh, oh, hayi, no, Ubhadale Somnini, ngithathele isikhathi, imali ye-tax and then bese uba mholo wakho uphelile ke. Sobuye sikhulume ngelinye ilanga ungangidingi manje sengiyahamba. Manje lana kumalano izwe mala ithi this oh, wait a minute. This takes very many talk tegan. Hawu manje ngithuka uyangithuka ngathi angithuka. Ngizokubona ngelinye ilanga. Cha sala ngizokubona. Oh, usho ukuthi ngeke sikwazi ukusebenzisana nawe.